Kanti le ndoda isaqhamuka inkathi ngilindile. Sabona sithanda sami. Sithando sami sokunuka yini? Kade ngilindile lana, kade uhleliphi? Hawu, yazi ngize nendaba ezinhle kanjani khona usungithethisa Hayi wena wena uyathanda nje ukudlala ngami. Ema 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 phela sithanda sami. Letha isandla sakho. Busi ngibo. Mamlungwane. Enhliziyweni yami uwena wedwa. Uyigugu kimi. Uthando ongiphe lona lubanzi lijulile. Akekho omunye nginaka ngaphandle kwakho. Siminingi iminyaka sithandana. Uhlezi ungijabulisa mihla namalanga. Angifisi ukulahlekelwa wena. Ilo ngathola wena enhliziyweni yami nje ngihlale ngijabule ngaso sonke isikhathi. Ngakuthola ngingasebenzi, wangibekezelela ngaze ngasebenza. Namhlanje nje ngiyayiqhenya ngothando lwakho. Ngicela uhlale unami yezwa. Yabo nje mfethu uma ngikubheka ngibona umama abantwana bami. Ngiyazi awusoze wangiphoxa. Nganoma ukuthi ngingasoze ngakuphoxa. Yabo nje wangithola ithenda nje ya 2 million ngizokwenza sure ukuthi manje namhlanje ngikushaya. Ngoba nisengihlala isikhathi eside nawe. Angifuni ngilahlekelwe ngizwe. Ngikuthanda bhuti wami. Ngikuthanda. Kakhulu. Sithando sami. Hawu baba ngiyavuma, hawu ma ngiyavuma sithando sami. I do, I do baby ngiyavuma. Uvumani manje? Hawu kanti na bhebe utheni? Ngitheni? Mina ngithe ngiyakuthanda. Hawu yazini? Angibona 100 rand phela.